Kusuke ukukhuluma ukuphutshuka nyama voice note esolo omunye wabaculi bamaskandi ukuthi uyena-ke owenze lesi sigameko njengoba-ke kusolwa ukuthi uSiqiniseko ushonile. Njengoba-ke umlaleli wami eke wasolwa ekuqaleni, uSiqiniseko washo ngokusobala ukuthi umculo okuyena omthathele ifoni nokuyena omphucile wamhlasela namaphoyisa uKhuzani. Njengoba-ke uThibela waze waphosta ephejini lakhe, waphinda futhi naKhuzani waphosta. Khumbula kahle wayezokhipha uKhuzani, I think kwakusele isonto noma kwakusele usuku ukuthi akhiphe uKhuzani ngaleso sikhathi kusuka lezo dubedube. Kube sekuvela-ke enye ama-voice note engavelanga ukuthi iqhamuka kubani, kodwa-ke isola yena-ke uKhuzani nobudedengu bakhe kowenza izinto, ukuthi-ke nasekuqaleni uyena-ke owenze lento. Kusobala ukuthi namanje uyena-ke owenze lento. Ngaphandle kokuthi sesikhathi sakho mntwana sekhaya, ngicela usubscribe ebese ubheka le voice note uyilalele izwe ukuthi ithini. Mfowethu kaMpungose, yazi unamaphutha amaningi. Iwakhelesa wenzeni izinto zakho awuzenze uyiclearishe, uzenze clean. Most of the time wanele wakhuluma izinto uyasi-expose and izinto bongamelanga uzi-expose. Nguwena umuntu wathumela uSiqiniseko ngabantu ukuthi bamthathele ifoni. Inhloso yakho ukumbulala uSiqiniseko ngaleso sikhathi leso. Kwasho ukuthi uSiqiniseko-ke washesha wayireporta lento le, wayiveza even kuFacebook. Then wangakwazi ukumbulala cause bokuzoba kusobala, bokuzocaca ukuthi nguwena straight. Le nkame boyithumele kuyena wasuyitshela ukuthi ayithathe ifoni, azimshaya ithathe ifoni. Then wena futhi uzuyibona ukuthi uyacareless, izinto zakho awuzenzi ngenhlakanipho. Uyahamba kuFacebook wakho uyobhala izincomo ukuthi usuyithathile ifoni kaSiqiniseko. Uhambile namkidnapper, nathatha ifoni, namshaya, namthathela ifoni. Wena uyoyibhala lento le kuFacebook wakho, uyozincoma lento oyenzele ukuze uyibone ukuthi you are careless. Wanele wakhuluma nje. Sengiyazi ukuthi wanele wavula umlomo. Ziningi izijeyifayo, ziningi kakhulu izijeyifayo. Kune-information ongamelanga uyikhiphe umuntu, especially monenhlizembe. Akumelanga ukhiphe izinto because wena once wavula umlomo phuma even ama-secret ongamelanga phume. So njengamanje you are the only suspect manje kuSiqiniseko, ekudluleni kwaSiqiniseko. You are the only suspect. Nguwena umuntu ohlezi ukhala ngoSiqiniseko la. Ukhuluma ukuthi igama lakho uyangcolisa. Kodwa uthi uyakhohlwa-ke futhi ukuthi nguwena umuntu ohlezi ungcolisa igama likaMthandeni because uSiqiniseko ngumlandeli kaMthandeni. Wena nabalandeli bakho ney'ndunu zakho benihlala kuFacebook, nikhokhele oJobe, babhala amaphepha, nibhale ngoMthandeni kuyolanga, nenza zonke izinto. uMthandeni akakaze azakhale. Wena yini ukukhala ukuthi hayi umlandeli kaMthandeni wenza ukuthi, kodwa wena abalandeli bakho bayakwenza uMthandeni. uMthandeni akakhali. Futhi the worst part, nguwe umuntu owenza ukuthi abalandeli bakho bakhulume, ngoba nguwena umuntu ogxeka uMthandeni bese abalandeli bakho benza more. Ngena abalandeli abaMthandeni angeke bahlale bangagxeki uma wenza lokho. Bukade nimgxeka, bukade ningcolisa negama lakhe, kodwa akaze wakhala uMthandeni. Akaze wakhuluma ukuthi hey bangehlisa isithunzi, igama lami, umsebenzi wami uyancishiswa, washo wacima, ngidliwa amandla. Akaze wakwesha lokho, akaze wakhala uMthandeni. Wena-ke kodwa uyakwazi uzonyiswa nje kuSiqiniseko. There's only one thing wena ongayifuni futhi ngiyayazi, ile yokuthi isithunzi sakho ufuna njalo ubukeke uthandwa, ubukeke ungagxekwa, kodwa wena uyakwenza lokho. Uyamgxeka uMthandeni bese ulindele ukuthi abalandeli bakhe bangagxeki. Wena-ke sengikhuluma ngawe, angisho abalandeli bakho. Uyamgxeka uMthandeni, then abalandeli bakho vele bazoba worse because babona kuwena, bafunda kuwena. Wena uyamgxeka uMthandeni kodwa you are expecting abalandeli bakhe bangagxeki wena. Njengamanje awukho omunye umcabango ngaphandle kolowo wakho ukuthi you are the only suspect ekudluleni kwaSiqiniseko, ngoba wakwazi ukumthengela iy'nkabi ukuthi sihambe zothatha ifoni. And inhloso yakho, I am sure ukuthi inhloso yakho bokumbulala lapho. Inhloso yakho bokumbulala kahle uSiqiniseko from ekuqaleni. Then kwasho ukuthi washesha wayiveza-ke lento leyo ukuthi nguwena. Then nasenimshaya namthathela ifoni lapho. So wena you are careless ukwenzeni izinto uyazenza ujike uyikhulume futhi. Uyabona mhlawumbe let me say akunguweka umuntu obulala uSiqiniseko, kodwa ngenxa yezinto osuke uzisho because you are careless. Yonke into oyenzayo ufuna ukuyikhuluma, uyakhuluma wena, uyakhuluma. Yabona njengamanje uma kuthiwa ayafika amaphoyisa kuwena, a-check i-social media yakho, abheke ukuthi vele lana wabathumela abantu. Nakho la yena futhi uyakhuluma, yena umnikazi wepage uyakhuluma la ukuthi nansi ifoni kaSiqiniseko la ngithumela abantu, bamthola, bamshaya, bamthathela ifoni. Zonke izinto uyibhalile kuma-social media ukuze uyibone ukuthi inhlakanipho iqhelelene kude nawe. Yabona-ke njengamanje you are the only suspect, akekho omunye umuntu. There is no second, there is no first. You are the only suspect ekudluleni kwaSiqiniseko, ngoba uyakuthanda ukukhuluma futhi nguwena umuntu onenhlizembi, futhi nguwena umuntu ongenza noma yini ukuthi isithunzi sakho singehliswe. Wena nje ubukwazi ukwehlisa isithunzi sikaMthandeni, nanikwenza nenza ngayo yonke indlela ney'ndunu zakho, nihlale kuFacebook nibhale ngoMthandeni. Amaphoyisa kufanele eze kuwena. You are the only suspect. Futhi ngiyayithanda ne-social media ngoba iyayigcina izinto. You are the only suspect.